Izindawo eziningi eThekwini seziqala ukukhangwa iphunga lemfucuza osekuphele izinsuku ingaquqiwe. Kanti nasezindlini izakhamuzi zikhala ngokungabikho kwamanzi. Sesinesikhathi esiningi singena amanzi. So umsebenzi asakwazi ukusebenza. Izolo begijima nje belahla udoti yonke umgwaqo. Amanzi awekho, ugesi awukho, manje asikwazi ukuthi sisebenze. Okhulumela ikomiti elibhekele izindaba zamanzi eVerulem uthi ayikho eminye imizamo ebingenziwa ukuhlinzeka izakhamuzi ngamanzi. Njengoba sesiteleka bese sinodlame. It's been a nightmare. None of the tankers, none of the drivers related to these tankers wanted to come to our areas. They cited threats. Some were stabbed while bringing water to our communities. One had a gun pointed to his head, and others were just told, you will get shot at or you will be attacked if these vehicles come into these areas. So most of the tankers then turned around and went back to the various depots, and we were left without anything. Kanti ezikudleni zokuxhumana kusabalale umfanekiso wevideo yomuntu ozwakala njengemeya yaseThekwini uMxolisi Khawunda ekhuluma nezisebenzi zikamasipala ethi ukucekelwa phansi kwengqalazinda kuwusikaza umbuso ngejozi futhi akusekho mhlangano azowubamba nalesisebenzi. Lokhu kulandela isithangami sabezindaba sangomsombuluko lapho umasipala wadalula khona ukuthi vele lesisiteleka asikho semthethweni. There's no meeting in Sekuqala. That's what I'm saying. I'm not requesting you, I'm telling you. There's no meeting. Yes. I'm telling you. Comrade wena. Kusenjalo, izisebenzi eziyishumi-3 zalomasipala zivele enkantolo namhlanje malungana namacala afaka phakathi nelokucekelwa phansi kwengqalazinda. Lezi zisebenzi zaboshwa ngomsombuluko kulandela isiteleka sazo zikhala ngemiholo engafani nezisebenzi zeminye imikhandlu dolobha.